wazalwe mhla 8 December 1984 washiya emhlabeni mhla 24 January 2026. uMandla Hlakanipho Magwaza wazalwa mhla 8 December 1984. Wazalelwa eNgolezane, ezalwa intombi uEugenia Ntombenhle Magwaza, emzala uGideon Dlebele. Ushiye emhlabeni mhla 24 January 2026. Amabanga akhe aphansi waqala eMamfene Primary School, waphuthula amabangeni aphezulu eSinethezekile Combined School. Waqala ukusebenza emva kwemfundo zakhe eBoston College efundela ubusakazi. Ushiye umama wakhe nobaba washiya ingoduso yakhe. UNjinji ushiye amadodana akhe amathathu namadodakazi akhe amane. U-Asanda, uSandile, uLuhle, uSinothando, uLesokuhle, u-Eyama Njinji noLethukuthula. uMandla uqale ukusebenza emsakazweni ngo-2005 esebenza e-DYR enza uhlelo langempelasonto. Wabe esenza izinhlelo zasemini phakathi nesonto. Emva kweminyaka esebenza emsakazweni ube eseba unjiniyela wezinhlelo womsakazi lapho aqanje khona inkosi yonjiniyela. uMandla uqale ukusebenza kumsakazo Ukhozi FM njengo-technical producer, nalapho enze izinhlelo eziningi okubala kuzo iVuka Mzansi Breakfast Show, Jabula Ujule noLady D, Isidlo Sasekuseni noTshatha noNongcebo Mackenzie. Waphinde wasakazela uhlelo langoMgqibelo Ukhozi FM Top 20. Uphinde wazakhela udumo ngephimbo lakhe kwizikhangiso zemicimbi nasemsakazweni. Bese kuphela iminyaka engaphezu kwe-10 uMandla Magwaza esemsakazweni, nalapho ngophinde wasebenza kwi-TV enza uhlelo ku-SABC1 olubizwa ngoShunu Womhlaba. uNjinji ushiye emsakazweni ukusebenza ngo-2024 kuze wafika usuku lwakhe lokugcina emhlabeni. Umsakazo osedume nenhliziyo yakhe Lala Uphumule, Magwaza, Njinji, Manqondo, Yengwayo, wena wajika bamkhoze, Mabhulu Benze, nina abaqhawe nathwala inkomo iphila, nina bakemithemide, Qethuka, Tshona, Gidizela, wasemantandweni, Manqondo, Thwala inkomo, Sobiko, Ukubika, ukuthandwa Jiba, Khothama, sibakhwebukhwebu nangezibanjana zabo. Sohlala sikhumbula futhi sikuthanda nje. Ngiyabonga. Sibonge kakhulu. Ngithathe leli thuba besehla estage njengokudonswa ngendlebe. Ngibonge kakhulu iNcwanda Funeral.